Sanbonani Molweni, welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for your love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, the wives, Macele, Makhumalo, and Mayeni, bazobe bekhona kwishow Igumbi Lamakhosikazi on SABC1 ezoqala 7 February 2022 ngo-9 ebusuku. If you have questions or izinto ofuna ukuthi zifakwe la kwishow, you have to SMS to 33086. So kunombuzo ke omkhulu olobubuza abantu ukuthi where is Mangwabe? Mangwabe ushiyile or Mangwabe uthi le show iyabhora or Mangwabe ubusy. For now sibona kukhona uMacele noMakhumalo noMayeni kuma poster and recent pictures. uMangwabe nje asazi ukuthi kwenzakalani, but I believe ukuthi this is a marketing strategy to draw attention ukuze abantu vele ukuthi nje ufika umhla ka7 wonke umuntu eseready efuna ukubona ukuthi uthiwani, bayiphatha indaba yakhe or abayiphathi noma uzovela kulama episodes alandelayo. So ishow le izoqala nini? 7 February 9 ebusuku ku SABC1 channel 191. Uma unembuzo nezinto ofuna ukuthi kukhulunywe ngazo, ngoba siyabazi Uthando Nes'thembu bagayina-ke ama-fans amaningi from Uthando Nes'thembu. Ngiyazi ukuthi abantu banama-favorites abo. Okwakho uma kukhona into othola ukuthi awuyiqondi kahle ufuna iphendulwe, kodwa-ke nikhumbule inhlonipho phambili. Noma ngabe ubuza ukuthini, remain respectful. Ucabanga ukuthi abantu laba abafana nawe, ungabe usubuza izinto out of line. I-SMS number ithi 33086. Okunye-ke mina nginayo impendulo yokuthi uphi uMangwabe nama ngibona nje kuvela uMacele noMayeni noMakhumalo, but-ke ngicabanga ukuthi as the time goes by sizobona ukuthi uyavela noma akaveli, but sibuye sikhumbule-ke unebhizinisi and umsebenzi wakhe also is demanding. Ukuba yinesi nje ngihlele ngibona ukuthi bathatha isikhathi eside esibhedlela noma emaklinikhi, but for now I don't have answers. Nami ngilindile ukubona sizozwa kuphi kwigumbi lamakhosikazi liqala nini mhla ka7 February ngo-9 ebusuku. Bayasho ukuthi le show izofundisa izinto eziningi, kuzokhulunywa nje ngezinto ezenzakalayo eSouth Africa nezinto ezenzeka emakhaya. Okwakho ukuthi u-SMS mawunembuzo ofisa ukuthi uphenduleke kuyona. Okunye ngiyabonga kakhulu kulaba abaqhubekile bahlala kuleli page nalabo abanye abasubscribile basijoyina. Wena ongakasijoyini, please do subscribe. Thank you so much for your love and support. I appreciate you. Bye bye.